Ngiyangibhelela igama lami ngizama wakhe ngawantshangase under indaba yomusa Crescent. We are here to interview uMaka Anotha. U-Anotha Njila owawuyena okhosini. Ngingibhelela under indaba yomusa. Ninjani sisi? Ngiyakhona njani? Siyabheka. Igama ngusabina kwabanjilo qhambe eJoni. Indodana yakho u-Anotha Njila? Yebo. Yebo, indodana yakho. Wazizwa kanjani ngesikhathi ihambile iyokhosini? And njengoba wazi ukuthi ukhozi it's a big platform ikhona la eSouth Africa nabantu abaningi abahlukahlukene. Wazizwa kanjani yakho siyizwe? Even namanje iya-trend kuma-social media. Hayi futhi ngajabula kakhulu nathi belifika usuku sishaya isikhathi sesimlalele zehle inyembezi zinjabulo. Angivezela ngavuma ngezilutho kodwa ngathola amandla ngijabule namanje ngisajabule futhi angikholwa ukuthi yami ingane ikwazi ukwenza kanje nalokwazi ukuthi idume ngaphezu kwami. Ngiyabonga nje kakhulu. Into engingayibuza ekhaya ukhona umuntu obhalayo mhlawumbe noma emndenini owazi nje ukubhala ama-poetry? Akekho. Kokuqala ngiyaqala nje ukuthi hayi sizoba nesibusiso ekhaya. ya sikubonakala kanjalo ukuthi isibusiso ngoba akekho ngempela kuyaqala njalo. Iziphi iy'fundo azenzayo esikoleni? Esikoleni izifundo ezenzayo wenza imaths, isiZulu, English. Okay. U-Anotha since poetry usenamathuba amaningi udinga i-support eningi. Ngabe mhlawumbe ngingakwazi ukuthi ngimsupport kuma-poetry awenzayo before alale mhlawumbe ukuthi nisho ukuthi iwona kuyima-poem suyishilo before ulale noma nje uyafundela ama-poem ngasekhaya? Ngiyayidlala indima yami njengomzali ukuba ngihlezi ngimgqugquzela ukuthi njalo yebo nasesikoleni ukhona umsebenzi wesikole kodwa ukuthi akazame ukubhalansisa ukuthi akwazi ukubambana ngala ngoba yena usasemncane akakabikho lula ukuthi abambe yonke into. Iphoyem ngala esikoleni ngalana kodwa ngingakumgqugquzela ukuthi njalo enze into right. Siyindaba yomusa sithi thina si-willing ukuthi singamsiza u-Anotha ekwazi ukuthi exhumane nabanye abantu ababhalayo. Njengoba nazi ukuthi kule ndaba bakhona abanye ababhalayo abasuke kule ndawo abafana no-Kelvin. No-Kelvin usekwazile nawe ukuthi hambe uyibonakalisa. Niyakwazi ukuthi nimsondeze mhlawumbe eduze kwakho ukuthi zwana naye because indlela ibuza ngaba phambili. Ya ngiyazama ukugqugquzela ukuba axhumane noKevin. Uyakwenza-ke lokho ngoba kwesinye isikhathi uma ama-weekend uhambe ulala kwaKevin ukuze izokwazi ukumcathulisa kancane. Siyabonga kakhulu i-support yakho as umzali. Njengamanje ikhona ukuphi okufisayo ngayo indodana yakho uqhubekela phambili? Ngifisela konke okuhle mntanami. Ngiyafisela futhi ukuthi ikusasa lakhe liqhakaze angangeni ey'ntweni ezikhona emhlabeni wasekuningi okwenza ukuthi iy'ngane zinganaki. Kunezidakamizwa iy'ngane nje ezingene kuzona kodwa yena ngiyamfisela mntanami ngathi uNkulunkulu angisiza amkhulise ngale ndlela ayoqhubeka ahloniphe azazi futhi ukuthi uyafunda ufundela ini. Hayi siyabonga kakhulu. Sizocela ukuthi sibheke inamba yakho sobhethe ukuthi umuntu okufunayo ukuthi uxhumane naye u-Anotha akwazi ukuthi ekuyithini. Inamba yami ethi 076 30 90 479. Isiphinde 076 30 90 479. Siyabonga kakhulu isikhathi sakho. Sithemba ukuthi yonke into izohamba kahle. Nokusipha nje isikhathi ukuthi ugcinezile ngaphuthi sibe nawe siyakujabulela lokho. Sethemba ukuthi nathi sizodlala indima yethu esindaba yomusa kuwe uyindodana yakho until kuwa khona la esisuke yakho sobe sesithintana nathi.
Siyabonga kakhulu. Ngiyabonga kakhulu nami, ngibonge nje kwento abayomusa ngokukwazi ukuthi ibe umzali kumntanami. Ngiyabonga kakhulu abangenzele kona, ngathi ngaqala kwenze nabanye. Ngiyabonga Manje namahloni kakhulu. hayi siyabonga sisiyabonga.